Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni uyazi lezulu. Ngiyafisa le ntshumayelo ithandeke ezindlebeni zabangcwele nasemoyeni yabo nakubantu bonke base-Afrika, lapho izofikelela khona emzini wonke onsundu, ngoba akuyiyo inhloso yokuthi ngaze ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma, kodwa inhloso yokuthi uNkulunkulu asisize, ondle imimoya yethu edinga izwi lakhe ngesikhathi esinzima nangesikhathi ezimnandi, sonke isikhathi njengoba sasishilo uma sithandaza sathi siyawuhlala endlini kaJehova kuze ekupheleni kwensuku zethu. Namanje sizama khona uba sihlale endlini kaJehova kuze kuphele izinsuku zethu sihlezi kuyo. Ngelinye lamasabatha akithi umshumayeli wakithi wayengibuka nje ngifika esontweni enkonzweni yasemini ngivunula. Usekhumbula insizwa yakithi eseyadlula ukuthi awavunula kahle, wangikhumbuza usibani sasisebenza naye phela eyoniliva. Abangamaziyo abangebona abakithi-ke sebelindele baqhubeke nendaba. Uthi-ke cha, usibari akafanga wangena ezulwini. Ngisho awu kanjani phela ngoba sasikhalile kakhulu ukuthi udutshuliwe bambulala ngesibhamu. Uthi uShumali cha akafanga ushoza. Kwathi ngiselantshini eyoniliva emini waqhamuka wayekhonza ukufaka ingubo emfishane, UMnazaretha omfishane, ethanda ukuthi mayibhincile evunule kuvele ibheshu lakhe elihle. Umuntu wayebhinca kakhulu amabheshu amankonyane. Wathi wangibingelela ngavuma, wase ekhipha isandla ngaqhawula. Uthi akwazi kwafika ukuthi ngimesaba. Wasethi kimi ngiyaphila, ningabokhala nithi ngafa. Wathi njengoba nje ngivuthuka inhlabathi ezandleni, ngivuthuka inhlabathi yakabheka bezayo ngoba ithuna nganqoba. Ngisebuhleni baphakathi angihlushwa lutho. uShembe wangithatha ngihlezi kahle emzini wengcwele, ubatshela abantu abangaziyo nabangithandayo bangangikhaleli ukuthi ngalimala ngesikhalo. uShembe wangihlanza konke lokho, ngihlezi kahle kakhulu emzini okhazimulayo ngaphezu kwelanga lenyanga, nganqoba ngiyaphila. Efakele ingubo emhlophe le ncwadi ikhuluma ngayo, eyifakile ebhince nebheshu. Onqobayo uyake mbathiswa kumhlophe, angiyuhlangula igama lakhe encwadini yokuphila, ngiyakuvuma igama lakhe phambi kaBaba naphambi kwezingelosi. Indaba le enkulu esihlalele nesibhekene nayo uma sihamba lapha emhlabeni uMnazaretha amahle enkosini. Ingubo emhlophe kaShembe wake walisontisa ibandla ingekho. Umlando uyasivezela ukuthi uShembe waqoqa abantu abakhonzayo enkonzweni ezahlukeneyo, balizwa izwi lomemo elibamemayo besindiswa amandla kaShembe nobuNkulunkulu bakhe. Base beziyeka izinkonzo ezinye akade bekuzona beza kuye. Nabantu abanye besintu babengakwazi ukusonta, bengenayo imali yokuthenga uniform, babangena emasontweni abamhlophe noma amasonto aphucuzekileyo. Wabasindisa uShembe base bemlandela. Labantu bahlangana beyinhlobo ezahlukeneyo. Esikolweni engibengifunda kuso kwakunothisha nhloko wayithanda kakhulu inkolo, wayithanda ingoma ethi ngingumfokazi lapha emhlabeni likhona izulu ikhaya lami. Abe sethi noma inkathazo isendleleni ngophumela ngoJesu wami, khona ingubo emhlophe qwa ngizoyimbatha uma ngiqeda ibanga lapha. Angazi-ke noma amabandla akhona abevele khona uShembe engawusungula umsebenzi kaNkulunkulu abekhulumani ngokuthi ingubo emhlophe imbathwa emhlabeni noma imbathwa uma sewuqede ibanga sewufile, njengoba isho ingoma yabazalwane ithi ikhona ingubo emhlophe qwa ngizoyimbatha uma ngiqeda ibanga lapha. Ukuqeda ibanga lapha ngiqonda ngokuthi kungufa lengubo lena bese beyembatha sebefile, sebembatha emzimbeni kamoya. Ithi-ke incwadi onqobayo uyake mbathiswa ingubo ezimhlophe
igama lakhe liwuhlangu lencwadini yokuphila. uShembe kufike kunjalo khona ivangeli njalo wase esembathisa yena ingubo emhlophe sisekhona lapha emhlabeni. Manje-ke ukunqoba wathi sikwembathe sisengapha, waze uNkulunkulu wamnika isihlabelelo sithi ngingumhambi emhlabeni likhona izulu ikhaya lami. Ngizongena ngejabule ukuthandwa inkosi yami. Konke okuhle silindele uba sikuthweswe bese sifile, ngoba singabahambi vele lapha kulo mhlaba kasihlezi. Wasifundisa uba asibe nakho sigcine sisekhona ngapha kwethuna. Uthi thuma umqondisi wakho akhanyisa indlela yami. Laba bantu-ke abazosihlangabeza sesifile wasifundisa ukuthi-ke isimo esizoba yiso thina sesifile sesihlangatshezwa sibe yiso khona sengapha nganene kwethuna. Wathi-ke uShembe esimbathisa ingubo emhlophe emhlabeni, kwase kuba khona ukuthi sekuwuguquko, sekuyinto entsha kade ingekho. Njengoba wayevele eseqalile washumayela ivangeli kubo Ntabaza lapha asuka khona, ikhona inkosikazi yasala khona wayishiya ingubo emhlophe ingakabikho kuleli bandla. Kuthe-ke uma le nkosikazi ifika imfica lapha eNatali enqweni-ke noma ekuphakameni, isibone sekuhle sekunje, yathanda ukuthi yembathe ingubo emhlophe igcine isabatha. Wathi uShembe kulungile mntanami, buyela eNtabazwe ukhoze uNkulunkulu, noma yiliphi inkozo ekhoza uNkulunkulu, kodwa wembathe le ngubo emhlophe-ke ngoba uyithandile, uyembathe le ngubo emhlophe. Le nkosikazi yahamba yabuyela eNtabazwe yakhoza ebandleni lakwamahona. Kuthe uba ngoba inesibusiso sokuthi ilandela uShembe, lase ibandla lamakhosikazi lithanda uba igcotshwe ibe umkhokheli wabo. Kanti ukhona umfundisi, inkosikazi yomfundisi ayazi yakuthanda lokho. Kuthe manje inkulumo ifike endlebeni zikamfundisi oganwe ile nkosikazi, wasethi le ngubo emhlophe igumule ukuze lesikhundla usithole. Azange asho kona kahle, wathi gumula le ngubo abantu abafile, gumula ukalika lo, ufane nabantu bonke namakhosikazi wonke, gqoka amaloko esonto, gumula le ngubo emhlophe. Azange akusho kahle lokho. Le nkosikazi ithanda ukuyikhonza lapha, ivuma ngaphakathi ukuthi le ngubo emhlophe ngizoyibeka ngiyiyeke. Ithe uma ilele yayise uNkulunkulu eyibonisa ngesiboniso, yabona abantu abaningi bembethe ingubo emhlophe. uShembe emile phakathi kubo laba bantu behlabelela kahle amahubo okudumisa uNkulunkulu. Yathi nayo iyangena lapho iyathanda ukungena, uma kuvuleka isango yathi iyangena, lathi izwi awufanele ukuthi ungene lapha, ingubo emhlophe yakho iphi, ingubo yomthimba iphi, ngeke ungene lapha, le ngubo ungayembethe ingubo emhlophe. Yesinqatshwa kanjalo yaphaphama nalelo vuso ukuthi ngibone ubuhle uNkulunkulu wenqaba ngene kubo lobu buhle. Yesiyikhokhela isikhumbula ukuthi sengivume ukubeka phansi ingubo emhlophe. Yasikhathazeka kakhulu uMnazaretha. Ingubo emhlophe akazange ayibeke ayigoqe, kodwa wayesevume ngenhliziyo ukuthi ngizoyibeka. Ngiyacabanga-ke uMnazaretha ukuthi noma sinolaka noma siyaqhubeka, uNkulunkulu mhlambe siyasimdumaza singaboni, singanaki. Uma uthi wena noma mina angeke ngidlale usibani ngiyindoda mina, ngingabeka phansi ingubo emhlophe le ngikwenze lokho ngibuye mhlawumbe ngiyibuyisela, ngingakudlala umuntu. Uma usho ngomlomo ngentukuthelo, angazi noma mase uyithatha lapha ehengeni noma ebhokisini uyigqoka uthandaza uNkulunkulu, usuke savuma ukuthi ingeyakho. Ngakho-ke uMnazaretha, singakulahla ukunqoba kwethu, masihambe ibanga sazi ukuthi siba kulo kuhle. Umhlaba singawuvumeli uma ususa, sile ukula okuhle, sigcine ukukholwa kwethu. Lezi zincwadi zikhuluma ngezinto ezifane, ukulwa nokunqoba.
Kuhle umuntu uma elwa agcine enqobile aphumelele, kubi ukulwa kodwa umuntu ehlulwe enganqobi. Ithi-ke incwadi yesambulo onqobayo uyakwembathiswa okumhlophe, nezingelosi ziyakulivuma igama lakhe phambi kukaBaba. Uthi-ke uPhawuli, ngilwile ukulwa okuhle. Yilokho namhlanje umphako uNkulunkulu abethanga uphakela abantwana bakhe okuyingxenye yenkonzo yesabatha, ngoba singasakwazi ukuhlangana nasidingo sesindawonye. Lawo mazwi uNkulunkulu abengiphe wona namhlanje. Inkosi iwabusise, nani inkosi ibusise abantwana benkosi, unyazi lezulu, inkosi ibusise nekuswilile.